Uyangizwa ukuthi ngithini? Mbukelo othandekayo, awuthamele nanku umdlalo weshashalazi othathelwe kuzo belu izingxoxo zesiqophamlando. Lo mdlalo umnandi, uyafundisa futhi uyakha. Nokho ukulungele ukubukelwa izingane kumbe abaneminyaka engaphansi kuka-13. Awuthokozele. Hayi, umsebenzi phela ngiwuthola kanjani? Phela mina bengisuka la eGoli. Ngiqashwe la eGoli kanti ngokwenkontraki sizohamba siyosebenzela lapha siyosebenzela eThekwini futhi nakhona ngizozwa mina sengiqashiwe. Sisuka nje la eGoli ngithi ngaleso sikhathi meya eGoli kwakusewubani? Kwakusewumnumzane uAmos Masondo. Angizwa ukuthi ngithini? Mangithola umsebenzi lo kunenye insizwa kwakuyiyona eyayinduna kwakusihle uGeneral wakaZitha ihlala ngala eKatlehonga. Athi ke wemchuna belungu bakhalile la bathi njengoba siya lapha nje mina ngizobe ngingekho. Bacela ka belungu ukuthi njengoba ngizobe ngingekho kube wuwe oyihlo nezindlebe zabelungu. Angizwa ukuthi ngithini? Athi ke wuwe ozofika uphathela abantu mina ngiyadlula ngiye Eastern Cape kuzoba kunishiya bese ngidlula ngiye Eastern Cape. Ngithi mina athi yena hayi nangampela ke sehleke siyithimu ngithi sasiba u9 mangaphosisi ngoba abanye bafike baqashwa phambili kuko khona lapha nenye insizwa kwakuyakagasa ngala eMombe kunendawo kuthiwa iseMombe. Akasekho wena ugasi emhlabeni usaba senkosini. Ingathi uma yakho ngalala ngokuthula. Sambeke nogasa siyaphi manje siya emanzi Mtoti. Kwakhiwa kabusha isikole lesi Adams College. Angizwa ukuthi ngithini? Uma sifika ke lapha ngithi sasebenza amasonto abamabili kuthe kuleli lesithathu. Washo ukuthi ke ngangiyisoka ngaleso sikhathi ngase ngibhubhisile la bafazini ngangibaba ha. Angizwa ukuthi ngithini? Futhi ke nezinsizwa lezi esasisebenza nazo zazi ngifakazela nazo zayiqonywa yize kwakuyimi engangiphuma phambili kodwa lesase sibhubhisile eindaweni nje lezi lapha komanzi Mtoti neziphaluka. Uma ngibalolovi womgababa nala komakhutha nakombumbulu nala koSiphingo sase sidumile. Kwaze kwakhala uthisha omkhulu wakhona eAdams College wathi hayi wemculo uthi siyophela nje lesi sikole ngibone ngathi awuzeli ukusebenza wena uzeli intombi usho vele ngase ngibhubhisile. Angizwa ukuthi ngithini? Ngaleso sikhathi ngaze ngaqonywa intombi yomlungu eyayisebenza khona eAdams College. Angizwa ukuthi ngithini? Isibongo saleyo ntombazane kwakuyabani kwakuyakakutsi. Kwahamba kanti ngizoqonywa intombazane kwakuyakabani kambe isibongo kwakuyakamakhanya igama la kwakuuzandile isebenza khona nala eAdams College. Ingiqoma nje kanti ayisho ukuthi ingoduso yomuntu yayilotsholwa yenye insizwa kwakuyakamhlongo khona belembumbulu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ingiqomeke le ntombi le sithandane nje kube kuhle njengoba abantu besuke bethandana bonke. Indaba izobonakala nini? Kwakulesine mangaphosisi. Ngikhumbula kahle kwase kuqala ukuba ntambama futhi kwakuthanda ukubanda ngalelo langa. Ayetwe njengoba ethembisile ukuthi uzoze endlini afike ngempela lo wesimanga. Ngathi ngizwa ngangilele nje embhedeni ngathi ngizwa ukuthula ngesuku awuma ngifika umnyango nguvula umnyango awuye bese ngibuyele emnyango uyeke kanjalo umnyango ngibuyele embhedeni fike ngihlala embhedeni angene lo wesifazane wathi mayengena ngaqaphela kodwa ukuthi wathi mayengena umnyango wawuvala wazi wawuvalisisa. Umuntu wakhona wayegqoke ijazi elide libomvu ilalishaya ngezansi kwamadolo wathi mayephenduka
wayeseliqaqa. Ngithi laline inkinobho ezine mangaphosisi. Wayiqaqa lezi inkinobho. Ngaqaphela kodwa ukuthi wayengafake lutho ngaphansi. Angizwa ukuthi ngithini? Kwathi makuselele inkinobho yokugcina anduba iqaqa wake waphakamisa amehlo wangibheka. Ngezwe ngishaya uvalo ngomela namanzi ngathi mangithi qala into yayiseduze kwakuugoloko ngathela ugoloko ngaphuza wathi mesondela wayeseyiqaqa mntanami lenkinobho. Ngasukuma phansi lapho ngamhlangabeza ngathi ngimhlangabeza saxhumana ngemlomo kwasho ukuthi nami igazi seliyashukuma ngayizwa induku ikhwebuka. Angizwa ukuthi ngithini? Saxhumana ngemlomo wayewangikotela imlenze le wayesele ngala eqolo mina ngembambile lo yimi lo ngigugusha naye saye masifika phe kombhede ngase ngimendlala phe kombhede inyawo evulile ebelu saxhumana ngemlomo ngangehla naye emabeleni ngehla naye ngashona ezantsi indaba izokonakala sengizwa ungqongqozo kunamandla eminyango. Angizwa ukuthi ngithini? Ngake ngathi ukuthula ngathi ukuqhubeka nengangikwenza kwasho ukuthi lo yamuntu ungqongoza ngamandla. Angizwa ukuthi ngithini? Ngiphazamiseke nje nami usuphazamisekile nenduku iveliwe. Ngokuzwa ke indlela lo muntu wayengqongoza ngayo ngasola ukuthi lo muntu akezile kahle uze uyimbe ngoba akaye ngathi qala ngathatha okumbese ngaya nakho phambi komnyango. Ngathi manguvula kancane umnyango kwasho ukuthi ngishiyekile kodwa ukuthi angangeni. Ngathi mangimpopola lo muntu lo mangizwa amandla ayoshaya ngayo nomnyango ngasola ukuthi inhlobo enamandla ngoba sake sawubanga ngaphinda ngawuvala futhi ngawubona lo mbese ukuthi ungathi ngeke ungisize ngalutho. Angizwa ukuthi ngithini? Hayi ngibuyele emuva ngaye ngathi qala ngakhumbula ukuthi kunembazo yami eyayihlala ngala kombhede ngathatha imbazo yami ngaye ngayivivinya ngathi hayi namhlanje ngiyoyichithana. Sake sawubanga umnyango wawuphusha ngaphinda ngawuvala ngawulokha. Mangimbona kanti lo muntu uhlomile uphethe isibhamu ngawuza umshini ukukhuphula umshini ngabona ukuthi imbazo le yami ngeke ngisize. Ngaleso sikhathi naye lo wami wayesengilekelela ukuphusha umnyango. Ngesikhathi uyaphusha kwasho ukuthi sesibabili thina la ngaphakathi yena uyedwa. Ngisola ukuthi samehlula ngamandla ngoba wathi esalwa nokuphusha lapho ebhizi ethuka laphana esho nokusho ukuthi makangena la ngazi iwindi ngalikhonjiswa uye lo wesifazane wayengikhomba iwindi ngakubona iwindi ngabeka phansi imbazo leyo ngaphuma ngewindi. Angazange ukuthi wangena nini ngoba saphambana wathi mengena eminyango ngangiphuma mina ngewindi. Kodwa engikukhumbulayo ngezwe sengilandelisa ngawo amazwi evele kulo leli windi engangiphume kulo ethi abantu bayahlangana into abakuphele engahlangani ukuthi kanyoko. Angizwa ukuthi ngithini? Alawo mazwi alandelwa u3 osheshayo. Ngibaleke njalo ngenhlanhla yayikhona imadlana enganginayo ngoba ngakwazi ukusuka emanzi imtoti ngagibela ngafika edrobheni. Mangifika edrobheni yayingasekho imali ngahamba ke ngeinyawo sengiphikelele eMayville ngoba kwakhambeka ngiyolala khona kukhona umalume wami uSifundo wakamajosi. Ngalala ke kumalume mangivuka ekseni kwazi kwasho yena futhi umalume wathi hayi wemshana ukasabuyela lapha emuva uzozula imali eGoli ulimalela abafazi. Ngithi mina athi yena athi uzozula imali eGoli ulimalela abafazi. Thatha le mali ugibele ubuyele eGoli ngoba angithandi nawe. Okwempahla zakhe eselapha uyoxhumana nalabo abantu abalapha uyobona ukuthi wenza njani. Ngithi mina athi yena angizwa ukuthi ngithini? Kwaba ukubuya kwami la. Yo. Ngaze ngafisa ukuba iScopa Mlando. Kulungile ke mbukeli, ungakhohlwa ukucindezela ulike no subscribe ku-YouTube iScopa Mlando TV. Silandele kwi-Facebook isona iScopa Mlando. Phinda uhlangabeze isiqephu esilandelayo ngokuzayo.